senza okuningi ukulungisa amavalve esikhundleni sokushintshwa kwamavalve. Ngakho-ke enhliziyweni sinezivalo ezine, i-mitral valve, i-aortic valve, i-tricuspid valve kanye ne-pulmonary valve. Ukusebenza kulezi zivalo ezinganeni, izingane ezincane noma intsha akulula neze. Kuyinkimbinkimbi kancane ngoba izinketho aziningi. Ngakho-ke, kubantu abadala, uma sisebenza lawa mavalve, sinezinketho zokushintshwa kwevalve, kodwa ezinganeni, izinketho zilinganiselwe ngoba osayizi bevalve bangase bangatholakali. Ngakho-ke kungase kudingeke ukuyolungisa ivalve. Senza okuningi kwalokhu kulungisa mitral kanye ne-aortic. Enye inzuzo yokulungiswa kwalezi zivalo ukuthi izingane azidingi ukuthatha imithi yokunciphisa igazi noma ama-anticoagulants, okuyinto ebalulekile uma sifaka ivalve entsha. Lokho kuyinzuzo yokulungiswa kwamavalve, futhi senza lokhu kulungisa amavalve ngendlela engahlaseli kakhulu umzimba. Ngokuvamile, uma senza ukuhlinzwa kwenhliziyo ezinganeni noma kubantu abadala, kudinga ukuthi sivule isifuba phakathi nendawo okwaziwa ngokuthi i-sternotomy. Kodwa uma sisebenzisa indlela engahlaseli kakhulu umzimba, singangena ohlangothini noma ngaphansi kwesandla ukuze isibazi sibe sincane futhi sibe sifihlekile ngaphansi kwesandla endaweni ye-atrila. Okokuqala, ukubukeka cosmesis. Okwesibili, ubuhlungu. Ubuhlungu buncane kakhulu uma kusetshenziswa le ndlela engahlaseli kakhulu umzimba. Inombolo yesithathu, ukululama. Ukubuyela esimeni kushesha kakhulu uma kuqhathaniswa nendlela evamile. Zonke lezi izinzuzo zokuhlinzwa kwenhliziyo kwezingane okungahlaseli kakhulu umzimba. Ngakho-ke, ukuhlinzwa kwenhliziyo okungahlaseli kakhulu umzimba kubantu abadala sekuyinsimo esivele yaziwa futhi ithuthuke kakhulu. Kodwa kwezingane kusanda kuqala futhi thina sinikeza lezi zindlela zokuhlinza ezingahlaseli kakhulu umzimba ezinganeni. Ngiyabonga.